Nami ngaze ngacikeka bengisho ukuthi bazohamba or uma bengasahambanga sihlale ndawonye as i-happy family. Yabona nje lokhu kuba-threaten-isha nje bekuyize leze. Kodwa kungcono ukuhlala endlini kunokuthi sihlale ngaphandle emgaqweni. Hayibo, yazi ubengawudayisa ngempela lo muzi. Kuyawenzeka yini ukuthi umuntu adayise umuzi womuntu ongekho egameni lakhe? Ayikho leyo nto. Kodwa sase siyobuzwa amahle ukuthi kuba njani nje. Mase siyaka amahle kumele-ke ngoplan A ufeyile kumele senze uplan B. Ayizobe ngitshela leyo plan B mina. Uzositshela mase siwasha nje kusasa. Senza amahle. Hayi, good night. Good night. Into engizoyithini lana? Iy'ngane ziyahlanya lezi. Hayibo. Ubo wakhuluma wedwa nje yini? Hayibo. Awusubuyile? Hayibo. Sangcono ngusubuyile. Hayibo, ngiyava i-stress, angazi ukuthi into engizoyithini lana. Indaba manje. Akuzona ngey'ngane. Oba Emile. Banesicefe. Yabo i-idea yakho yokuthi ngibalokhuze ngibatshela ukuthi sizodayisa umuzi. Isebenzile kodwa ngibathembi. Zihlakaniphile le y'ngane. Kwakhona nje le information bayithole kanjani? Bazosifaka enkingeni ke. Yazi ukuthi into enginyanyisa kakhulu yini? Yini? Ukuthi bahlakaniphile. Bancane, mina ngizogwatshiswa iy'ngane ey'ncane kanje. Kodwa nawe mawususabiswa iy'ngane. Azingisabisi futhi angisabi zona. Yini pho? Ngisaba usando. Yazi senze njani-ke ma? Ukuthi udle isifoni yakho khona manje uzobakwazi umfonela. Oh ya, yazi uqinisile? Yeah. Wayengacabanga ngalokho? Okay, ifoni. Bazosifaka enkingeni phela. Hayi, ngizobaphoqa ifoni. Yazi uqinisile? Uthi ngiyobabheka ngale. Ngizobaphoqa ifoni. Ngiyazazi nje ukuthi ngifeyile nje. Ngonithando yakazivula incwadi afunde. Phela wena Emihle ukwazi ukufunda, ukuthanda nje, hayi nokuthi awukwazi awukuthandi. Imani-ke singakofiki lapho kuneseni nezwana. Kuneseni ngiyaxolisa ngokuzwa lokho. Ngilana-ke kodwa mina. Ihambe kanjani plan yethu? Ifeyilile mfethu. Ifeyile kanjani manje? Nisho ukuthi mina ifeyilile plan yethu. Uthe uma olwethu masimfonela umashonisa yena uzovela adayise indlu akhokhe ngayo ikweletu zakhe. Adayise kanjani manje indlu? Ekala lapha mfethu amahle khonta esifuna ukukubuza yona. Umuntu akwazi ukudayisa indlu engasiyona yakhe. Akakwazi umuntu ukudayisa indlu angayona ingasiyona yakhe. Umuntu okwazi ukudayisa indlu umnikazi wendlu. Mekuthi awuyena umnikazi wendlu awukwazi ukuthi udayise indlu. Bazosenza iy'lima boma. Hayi nenza iy'lima impela. Bo manje ngifuna simqhuqa. Ulethela ifoni ngihamba ngithi airtime lapha esitolo usheshisa. Yabo manje simfonele ngempela umashonisa ujwayela kabi. Let's hambe ngithathe airtime. Uyena lo? Uyena lo bhali umashonisa. Yo manje sikufika ekhaya sethi. Hola. Yo. Let's
Oh, hello? Sawubona. Sicela ukubuza ngikhuluma nomuntu okweleta Maka Olwethu. Phumelele. Uphumelele. Yebo. Ngingakutshena mina ukuthi uhlalaphi. Yebo, ngizokusendela i-address. Yebo. Ngiyabonga. Hayibo, sheshani. Uzani la? Niphuma? Beniyokwenza esikoleni bathamba nesikoleni? Uba uthamba nesikoleni? Ngitshona Olwethu esikoleni. Uhlangana napho Olwethu? Uba uthesani ngayo esikoleni nini? Iphi phone, woza la, iphi phone. Ade ngiyifuna ikamera entela ngiyithola. Iphi phone. Woza la, wena qhawuzazi. Iphi phone. Ngazile ukuthi ngizoyithola kuwena, ngazile ukuthi ngizoyithola kuwena, ngazile ukuthi ngizoyithola kuwena. Uyangicika wena. Nawe wena. Ha. Ngamela ke bese sigelo bese le ufuna inayo iphini oyiphethile. Cela uvule kwaThaphu mase uthola surprise yakho. Surprise yami. Ngimfoneleni mashonisa. Cha, uthola surprise. Ya, Phumelele. Kahle ngiyabona ukuthi ucabanga ukuthi mina ngiyadlala nawe. Hayibo. Ubona ukuthi kahle ubona ipi angazi ubonani kahle ubona isiliva uma ubona mina. Sengikwenzela ifavor. Isikhathi eside. Njengamanje usuphinda futhi wenza imikhuba yakho oyenzayo. Lalela. Sengiyazi ukuthi ukuphi. Ungayitsheli nje mhlawumbe ukuthi izinto izokwenzeka ngendlela ocabanga ngayo. Ngeke kubalekele mina ngakutshela nasekuqaleni. Yesa-ke manje ngikunikeza imizuzu ewu-25 25 zobe sengiqhamuka phambi kwakho ube ready-ke ntombi uyalwazi udaba angizile ukuzohlala lapho. Hawe ma. Useke Nengane ningijwayela ka. Hawe ma we Olwethu. Olwethu. Senani. Useshise faka lapha. Kokuhlala. Bengala. Boss. Yes. Awu Olwethu isikhathi siyahamba uthatha yonke indlela lapha. Ningashini ukuthi sana kuba ne-fresh. Abanje ngoba beqoqa nje manje. Bayaqala nje Kuba yena yonke le niyajabula ngithi manje. Uthi ngibheke isikhathi. U25 minutes onsuku usuphelile usendleleni lo muntu. Sambe. Shamoda mana manzi. Kwazakalala. Bese sisibuyele ekhaya. Ntombazana umhlaba wavu mncane mngaka. Uyabona kwazakalani manje? Sengikhona. Suitcase kumba yonke. Uhamba kanje, hayi ke sengikhona ke ntombi uyazi ukuthi ngize ngani ngishilo nje ngathi hayi emva kwemizuzu nje ewu25 ngizobe sengikhona. Uhlala phansi isikhuluma. Hayi bese sibuyele ekhaya nje. Usuqamba mama. Ngithe 25 minutes ngizobe sengila. Fanele ngabe uhleli ungilindile ngithi uvumele. Manje sekwenzakalani ke?
Hayi bengenzela nje ukuthi kube lula ukuthi ukwazi ukungithola ekhaya. Ngiyabona mbonzela ukuthi kube lula ukuthi ubaleke. 6 months wonke uphelile manje. Buku lami lutho. Ngangitelela phela wena. Kahle uyabonjwa ngixhaphaza. Ngoba phela kahle fanele ngabe le mali kade wayiletha. Yimini engiza kuwena. Wena uze kumina. Ngiyakufonela. Ama calls ami awabambi. Uyabona unoslim. Angikwenzi isilima ngizoyikhokha imali yakho. Ngiyathemba. Ngiyayifuna ke manje. Ngizoyikhokha. Setha manje. Olethu. Uzala. Senza njani manje thatha? Angazi simini ngale. Sikwazi ukukhombisela. Sheso msobeke musutress. Ungabusanyakaza. Wasaphumelela. Sengibuyile. Ngene nini? Ungabusakubuza lokho. Ngakubuza kanjani lokho? Ngithe ngihambile ngoba bengazi ngize ngihambe. Ya, sengikhona. Ithini? Ngicela ukuhlanganisela imali yakho makuphela inyanga. Are you sure? Makuphela inyanga ngizobusayikhona. Izobusayiphumela. Angazi phela ngizozama ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Sazi ngoba phela ngathi saqhubeka ngenza silima kahle. Asingabhedelani la, silungisa indaba yemali ukuthi ngiyithola nini kanjani. Njengoba nje 6 months uphelile. Ngikhuluma nawe into eyodwa. Ngiyakufonela. Ama-calls ami lutho kwabamba. Ngiyaphathisa ebantwini. Kuhlahle kwenzala? Hawu Sando. Ifoni yami ibinga-anseki. Angizwanga. Ifoni ibinga-anseki. Ibinga-anseki ifoni. Kahle-ke. Kahle usaqhubeka lamasimba akho ngesilimo. Sando mnengane encane bakezi. Ngiyayibona ingane. Ngabe kade ngifikile kuwena kuba kuyona. Vele usindela yona. Qhubeka ungenza isilimo. Awukhulume uthini umthetho wakho? Angazi ngoba ingakabi nayo nje manje mhlambe. Angazi mhlambe Ngayikhokha ngokuthi mhlambe yini manje kwa ngathi nje uyasajusa nyana angisebenzi ngaleyo nto leyo ke mina. Uke wayibheka kodwa kahle. Wayibhekisisa. Nje uphethe nanosana nje oluncane olungaka ukuthi uthini umthetho wakho kumina. Uthi ngizokwenzani ngaleyo nto mina anginasikhathi sokudlala mina. Ngiyifuna ke imali yami. Awungitshela into eqondile. Oh okay anginankinga. Mina ngilindele ibuku lami. Noma sabona ngoba mhlawumbe ngiveza izinyo. Ngiyakwazi ukushintsha phela. Yafana noNwaba. Shintsha umbalabala. Ngazi ngifuna ukudlala ifilimu noma imali yami yeza. Elami lokugcina ngizokushiya nalo. Uzokunikeza isikhathi esingango 24 hours. Bese uyabona ukuthi wenza njani. Hamba uyoqwayiza noma uhamba ukhuluma nabangani bakho noma ufonela izihlobo noma wenza njani. Ubone ukuthi ubheka le uhlanganisa kanjani. Ngoba kudoko eligayelwe mina lelo. Kade ngakunikezile isikhathi. Mangibuya lapho. Uzobe ungasabhediwe. Uyangizwa ngithini? Yebo ngiyazwa. Awuqala ke manje ukuhlanganisa. Khathele wena.
ngiyafa i-stress mina. Stress sani? Sasando? Hayibo, awumazi leyo muntu uthi ingozi kanjani? Angiyazi. 24 hours phela isikhathi esincane kambi lezo. And nemali esimkoleta yona inkulu kakhulu. Lento ngicabanga yini? Kukanjani masinga mhlawumbe sidayisa ifurniture la ekhaya? Hayibo, ma, ifinisha yabantu le. Abantu befika nje, sifika nje abantu bezocela ngisamaphara. Ngobani? Sodayisa ifinisha yabo. Qinisile kona ngizothini nje kusisa. Senze njani ke? Ayangikhazi. Asambe. Sobaleka kanjani? Ma, ikheni into soyenza. 24 hours uzophela manje. Ngisikhave kwaleyo mama siyaqala ukuyifuna. Thusa impilo yethu yonke sohlalela ukubaleka ugcineni asibambe. Yabo nje nendlela sithole ngayo manje bengingathembi ukuthi angasithola. Kwaze wanzima. Lo muntu phela ingozi kakhulu. Soyenza njani? Angazi usebenza njani. Kodwa ke khulileka. Ngizobona mayifika ukuthi sisebenza kanjani. Yabo nje masefika ngila ngizoqala khona ukudecide ukuthi ngenza njani. Usuku mekuhamba ngibheka amaphilisi. Ngaze ngapha ubuhlungu umzimba ngazi ngempela. Upheka nophela ukuthi akavuka ngayini. Yazi izonda. Ngibheka ngala ngagcina ngapha. Ngaze ngayizonda izingane zomfazi, zabafazi. Thando no Emile. Ha. Kongo. Jena. Hawatini. Sawubona amahle. Ume kanjani ke endlini ngoba nivalelwa kanjena nje? Bo, sivalelwa ubani yena lo somashonisa. Umsawajani bashonisa ufikile yini? Ufese wafika ngempela? Phela sibuye esikoleni simlalelisile iVN. Seqeda ukizwa watatazela abagijima bayendlini bawupaka. Bayopaka. Bewupakile. Nangwena isuhlekisa la wena bo. Besathi yena basayophuma 25 minutes wabo busuphelile. Amashonisa bafika bese ngingasakwazi ngisho uqamba amanga yo. Hayi kodwa kanibele phela uthi jabulile hayi kodwa Isabona isimo uzombona la setataza sethi ngizoyikhokha imali yakho. Nagula kodwa nina bafethu. Okay, ngiyabonga ke mina ngokuthi ngicine nisizakalile kunenkinga benibhekene nayo futhi ngiyanibongela uNkulunkulu ukuthi ukwazile ukunisiza. All thanks to you mngani wami. Ngiyabonga mfethu yo. Hayi mngani wami mfethu. Kodwa phela nawe umngani wami kodwa. Ayiyekela leyo nto semswenzi celebration yani manje anginayo imali namhlanje ayinibonisi ngithenga ayithanda. Sekhona lona imali express yenzile isikhathi sa show basket. Malini leyo qala 50 rand basket order extra. Asambe sobona isitolo sisowenzani. Hayi anisasho njalo kumaka olwethu bese nenze ubasket. Hayibo. Emihle. Yazi ngizwile ukuthi uzofeyila, yazi isikhathi sinathi lesokuthi ufunde. Hayibo. Yazi thando khona abantu abadala lesikole. Kodwa ke mina ngiyasithanda isikole but bese qhamuke efundeni lo
No. Nasikhathi sakhona ugogo vele wena awunje. Yani namakundane. Ngijwayela kambi nina, ngijwayela kambi nina. Ngiyabona ke isukile nginitshela. Nize nimele lento eniqalile. Ngicela ngizole manje nimfonelile. Ngiyamsaba yini mina? Ngiyazi ngimsabi. Akangisabisi. Wena sakunika nje chance ukuthi yena sibe happy family nawe. Happy family nani? Mina ngihlale nani? Lalelani lana ke mina umndeni wami uolwethu noBlue kuphela. Hayi nina. Anginithandi mina. Ngiyazala ngoba ngizofuna lo muzi, ngifuna ukuzohlala kuona. Nina nje anginindaba nani. Ngakho noma wena nishiya. Eyilahlwa lezi. Ka. Cha, danongifundisa. Ngicikile. Asigxileni kakhulu kwama-positive pronouns. Umzulu mese wachaza uthini ama-positive pronouns? Yini? Lento le his cars asado his car bani yabona leyo nto. Okay. Wazi stress enginaso. Lapho uzobuya nje manje usanda. Ngakade ngizoyithini lena. Uzobuya. Ya, sengikhona. Usubuye. Njengamagama enkehle. Angisabingele bakubingelela. Uyazi ukuthi ngisengani. Ngiyathemba ukuthi sewulungisile yonke into ke. Akube njalo. Imali anginayo nje. Wephumelela. Uyangibona kahle mina. Mawubona mina ngibona into yokudlala wena. Awukhuluma kwenzakalani? Imali ngithola nini? Imali angikakabi nayo kamanje. Kodwa ufuna isikhathi sesingakanani wena? Ha? Kanjani ke mhlawumbe ke? Mhlawumbe ini? Uzongibhedela. Asingenza ngenye indlela. Eyiphi indlela ngoba phela wena ungathi unogwaje amaqhinga qhinga. Ya, woza nayo. Nangu ndodakazi wami olethu. Olethu sokoma umela. Khona uzokubona. Ngivele nje ngisule lesikele. Awuthi ground angantama kubona. Ya, sengibonile. Ngibona muhle kanjani? Ngiyambona impela, muhle impela kontanga bakhe. Angiyonto yokudlala mina. Ngizokhuluma ngemali la. Ithini nje indaba yemali? Ngicela ke unginike mhlawumbe makuphela inyanga ngizobona ukuthi ngidayisani ke la endlini, ngivele ngidayise ke into la endlini ke bese kwazi ukuningi. Ngiyazi ke sakho sikhulu kakhulu. Kodwa ngizobona singenza kanjani. Ngikunika ithuba lokugcina. Uyangizwa? Yebo. Elokugcina ngci. Uyangizwa ngithini? Yebo. Elokugcina Ukugcina ngci. nasoke. Kube njalo. Ngale kwalokho ngokuphahlaza ngalisando lesi. Ngoba sengiphethe nomese ngaphezulu. Shwela ngabo. Olethu. Oh, indaba le mali bakithi. Olethu. Olethu.